Definitely ningithembe, nizoyithanda zonke iy'ngoma. Siyathokoza ngesikhathi sakho, sisi. USnow alulame, nkosi yami, akekho right. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Lela i-album kaMjolisi entsha ezophuma, but into yakhona into encane yomndeni, into e-private. Siyabingelela ngaso lesikhathi njengemthombeni media. Namhlanje sila eGoli, eduze kwami ukhona uMambomvu ozokwazi ukuthi sikhulume naye, mhlawumbe asichazele kabanzi njengoba silana. Sisi wami, sikubingelele njengemthombeni media, sawubona. Sawubona bhuti, njani? Siyaphila, njani? Asichazele umuntu osekhaya kunjengoba silana, size ngani, kwenzakalani mhlawumbe kumuntu ongazobukela. Lana sikwi-session yokulalela i-album kaMjolisi entsha ezophuma, but into yakhona into encane yomndeni, into e-private. Yes, into private yomndeni, nathi sikhona, sibiziwe. Mhlawumbe ngakolwakho uhlangothi ungathi iyiphi ingoma othi le uyizwa ngaphakathi, noma sithi u-track bani ocabanga ukuthi ukuzwa ngaphakathi? Yabo, ngoba besayidlala kanye nje edlula, ngisazizwe zimnandi zonke. Engingakusho nje, uma iphuma i-album, ngicela wenze into e-right. Alright, siyabonga kakhulu. Mhlampe sisi wami, ngabe kungani ukuthi emicimbini ehlukahlukene uhlezi ukhona? Lokho mhlampe kugqugquzela kangakanani ukuthi isintu uhlezi usibambile entweni ethinta umaskandi, zobuciko, zamasiko, uhlezi ukhona uyibambile? Umaskandi into yethu thina ntsha. So ithina kumele sibonakale njengoba nje sabantu abakwi-front line, njengoba siwomambovu nje, uyayizwa into engishoyo. Ithina kumele sibe phambili ekutheni abantu bebone ukuthi imicimbi kamaskandi iyahanjwa and kumnandi. Njengoba suke silaphana, suke sothatha namavidiyo ukuthi abantu abangekho sibakhombise ukuze next time bekwazi ukuthi into yakubo yesintu bayijabulele, bangajabuleli into yezizwe, kanti neyakubo ingaba mnandi beyithande. Siyathokoza ngesikhathi sakho, sisi. Elakho lokugcina mhlampe ongadlulisa kuMjolisi umsebenzi ungakaphumi. Engakusho nje, ubhuti uMjolisi usebenzile kakhulu kule albhamu and esicela kakhulu, sicela sipromothele u-music ukuze usabalale ku-social media nabantu bekwazi ukuthi bawubone, ufinyelele noma ngabe yikephi. Engimcela kukona nje ukuthi ngicela ukuthi uma iphuma i-album ni-stream-e, definitely ningithembe, nizoyithanda zonke iy'ngoma. Siyathokoza ngesikhathi sakho, sisi. USnow alulame, nkosi yami, akekho right. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.